Dlobo awusuka nini madoda isigugulo sikazwelonke awusuka nini madoda awuyangena le nto kazakambane yajikijeleka ustilate no-two court yebo kunjalo wezingane zakuthi nidle kahle kodwa uncibe ijani ningene kahle onyakeni omusha bafethu hey ngojabula eh kakhulu kabi uma ngabe kuthiwa kunjalo awe kuhle kakhulu lokho webafethu amaholidi kaDisemba adlulile bafowethu ya ehe ekade benokudla okukhulu kulahlwe ezalweni la ayikonakele bafowethu hey eh sekukuthi impela kulindeleke ukuthi wonke umuntu aye ngasemsebenzini hey konakele bafowethu hey inkomo idla ifaduko inkomo idla ijazi kunjalo njengoba ngisho nje eh hayi bafana bakithi angisho ukuthi ngithini bengibeka umbono nje nami njengesakhamuzi kunjalo ya hayi kwasuka lokho awu eish ngizothanda ukuthi ngibhekise amabombo ami-ke le kulenja le khona lo muntu ekuthiwa uphunga lenja la uphunga lomzondo elinukela nombani-ke um phunga lenja wimbongolo phunga lenja uyinsimangwe phunga lenja uvothobele winja nja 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 akushiwongo uphunga lenja kudlalwa ya phunga lenja wamasimba ya hayi ziyabuya ke ikhuni ke manje hayi ziyahlohloloza impela hayi ziyabuya ikhuni ke manje eh zibuya nomkhwezeli lana phunga lenja ngikhumbula ivideo yakho owayenza nomkakho wasubamba kulezi ndawo lezi mfanami hey akwenziwa ke lokho la kasigugulu udlalela ezitsheni ezifayo boy ya wenza into ongeke uyigcine phunga lenje wamanyala wamanyala wangithathisike mina kwalomkakho othi mengabe kade nenza lento yeni engeke ngikwazi ukuyisho ngenxa yokholo lwami olumandla kulezi zinsuku ebese ugwavuma ubambela inkunzi yechalaha la ipitbull angisiyena kumkakho mina uyakudlalisa umkakho wena uyagwavuma njengenkunzi yenja ngazi ukuthi lezi nje zamabhansi lezi zokuzingela yomhlonzi wakho ubhizi uchoma ngethaveni kalajana la uphile uthi uyayi-ona kanti siyazi ukuthi umashanela lapho ufuna ukumuhluzana namabhokisa kodwa usho ngebhaku lesisu la ongafunga ukuthi leli ibhola labafana kade beshaya ibhola abafana laduka ibhola sebelikhomba kuwena abafana la esiswini leli bhola la kumina ufike ekugcineni-ke emshinini kashukela-ke ke mfana wami la kuthiwa amabhasi amile akusaphumi lutho nje phunga lenja uvothobele uvobe yombhobho yatsheka bonke abozinja one side man nezinqe phansi bulongwe benkomo yini lento phunga lenja wamasimba uyabona nje mfana uma ngakuthiwa mina sahlangana nawe nje kuthiwa ya hayi udede impela ya kufuna impela sithi ukushintsha inqindi impela sishintshe inqindi mina ngokunikeza mfana eh u20 meter nje ukuqhela kuwe ya mase ngikuginqa wena ngikuginqa ngiqede nyafini nje uyozwa ngelightning uva mjuliya wena awulusanga awuqhathwanga uyinja nje ya tshelwa yimina-ke ke mfana wami-ke mina ngahlala kamachibisa mina mfana wami angihlukani negotsho angihlukani ne-okapi mina mfana wami nocelemba uma uthanda Hey wangidina mfana kithi ngingenawo amandla okuzibuyiselela ngizodlala okovo thobele la Phunga lenja wamasimba nina lo Hey qhela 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 mani Qhela nje umele kude le Ya Yabona le mcondo yakho le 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 ibhukuza lezi Zemlenze. Mina ngozifaka umlilo mina ngivele ngizibase lezi inkuni zalemlenze yakho mfana wami. Awulutho wena. Uyakhuluma nje ukukhuluma kumahhala uyakhuluma nje mfana. Yo dash at all yo never at all. Uzinqa zembuzi man. Bye bye.